mphakathi unamandla ngoba wanqoba thina mphakathi yazona ngoba mphakathi lapha abantu benza kanjani babesiza abantu babukele emakhaya ningakhohlwa ukuthi uNkulunkulu uDr Dube uyakwazi ukuthi akuposele impahla yakho ekaphepha akufakele khona iphasela lakho lifike within 3 days nje usuke selifikile ngakuwena babukele emakhaya ningakhohlwa futhi ukuthi umkhulu uDr Dube uyakwazi ukuthi asuke lana ezendaweni yakho azokusizela kuyona lo ndawo la ohlupheke kuyona mhlawumbe ogula kuyona kodwa wena musufaka imandlana encane ngaphezulu namhlanje ke siyambona yena umkhulu uDube uhamba naye umkhulu ngalana futhi yena usiqongqwane abalaphi bendabuko ke laba babukele emakhaya ke sibabingelele siphinde sibamukele nabo kuhle sanibona amakhehla sanibingelela awu yebo siyababingelela nababukeli yebo nisithi ninjani mkhulu yebo hayi siphila kahle kakhulu yebo sizasiza namhlanje ohleleni ukuthi yini nisiphathele yona namhlanje nisiphatheleni sababukele emakhaya cha ziningi izinto esinazo yebo emgodleni wethu yebo kodwa nje okubaluleke kakhulu ukuthi abantu basizakale ngale mgodla siphethe ngoba uma bengasizakali imgodla ikuthina siyovinjelwa nasezulwini yebo namhlanje ke sizokhuluma ngezinto ezimbalwa kakhulu sizokhuluma ngenkunzi yembongolo yebo ngoba sihleli nje kanje udokotela la umkhulu uDube ngibona ematasa nocingo nje kakhulu olami lisavilaphile ngiyalibona kodwa lakhe limatasa kakhulu into engiyibukayo kuyena engathi khona ngifihlela yona dokotela khona ngifihlela yona indandi hayi ayikho dokotela into ngifihlela yona cha ngibona ingcingo phela sengena about 5-6 oyingcingo isikhuluma ngento eyodwa nje inkunzi yembongolo kanti le nkunzi yembongolo hayi awukaze ungixoxele ngayo ukuthi khona into enjalo kodwa mina ngiyakuthekelela esikhomeni sami yini kahle le nkunzi yembongolo abalokhwane befona ngoba ngiyeza ukuthi ukhuluma nomuntu osegoli ukhuluma nomuntu oseCape Town kodwa labantu ukhuluma nabo sebela ko 5-6 bakhuluma ngento eyodwa kodwa akekho othi mhlawumbe uphethwe yibhobo noma uphethwe yini kodwa nje ukhuluma inkunzi yembongolo yini inkunzi yembongolo dokotela phela kunenkinga amadoda anenkinga amaningi amadoda uma ukansina hayi into ziyalala into zawo induku ziyalala sokuyisifo lesi esijwayeleke kakhulu kubantu besilisa ukuthi induku ziyalala singazi ukuthi kwenziwa yini lokho yebo mkhulu kodwa siyazi kodwa iningi izifo edala ukuthi induku zilala ubabheni yes ya hayi inkunzi yembongolo inemfihlo lemfihlo inkunzi yembongolo engiyifakayo lana ngifaka umkhamo oyasha ngizofaka umkhamo wembongolo ngiphinde futhi ngifake impopho uyabona ke ngalo zinto izolo eziyimfihlo akekho noyedwa umuntu othaka ngale lezinto yes ngesikhathi ngithake ngale lezinto lokwaphela uyayazi ukuthi inkunzi yembongolo iphethe into engaka nawe futhi uma ukuthi ukhathile ngale nduku ngoba ikhatha kuphela izoba ngako nawe nawe inkunzi nayo iyavukomana asisho kodwa ukuthi ke iyayikhulisa induku kodwa iyavukomana ibonakala ukuthi cha iyakhula inkunzi manje yes ithi mayingena nje umama hayi umama ukuthi ajabule kwamnandi ekhaya yebo waphela kufika kwemnandi ekhaya umuzi wakhiwa ngokuthi kuba mnandi ekhaya imfihlo ke wena mngani wami ngikufihlela yona ileyo hayi engizokunika manje emva kwesikhathi ukuthi hayi awuyifake nawe lento ngithake nawe cha ngiyakuzwa dokotela ukuthi manje angaze ngibuze ukukhuluma ngayo uma sihlangana sixoxe ezinye induku le ngikubamba ngoba sengikubamba la ucingweni ukuthi hayi yini bakhuluma ngento eyodwa njengoba kade uke egoli nje einsukwini ukusho ukuthi nakhona behamba phambili yona phela ephethe inkunzi yembongolo uma nje ngiyibekile iseziko siyabila
bazoyithatha abantu bayithatha abantu kakhulu yona impela egiyayo Yebo. uzogiya futhi umseshi Okay. umseshi lo nawe uyagiya kakhulu futhi nawe Yebo. izona induku zami ngezothu egiyayo kakhulu impela Yebo mkhulu. Umseshi lona uyini kahle kahle. umseshi lona ubukeka nje kuyinto enathi nje yamanzi nje amhlophe hayi bakwethu umseshi nje wangithi ha kodwa umseshi ungezani Kodwa mseshi ungenzani? kodwa umseshi Ngiyakhumbula leyo mngane wami kodwa Yebo. umseshi hayi ngithi phela umseshi uma uvela ufuna ukulapha yonke into le Same time. ebengaqondile ukuthi Yebo. Yebo. umseshi Okay. uma uyilapha umseshi yonke lento ngivele ngikhathazeke nami ukuthi hawu le Awu. muthi lona umuntu onjani Yebo mkhulu. kodwa ngoke kwamazane nje kodwa Mina into ke, endulo ngiyaxakeka phela umseshi ngithi phela kuyaboshwana la sekuzoboshwa umuntu makhulunywa ngomseshi okusho ukuthi umseshi lo usebenza njengento eyinguduza othi mase ifakile emzimbeni igijime iqoqe konke okungasile iguduza yonke indawo yonke Okay. indawo yonke indawo Oh, la ugula khona umseshi ugijima yonke indawo oh Awuyeki igama ukuthi umseshi igama hayi ukuthi manje ayisi uyaguduza uyasesha ngaphakathi uyasesha Yebo. Hayi. yonke indawo Yebo. hayi no ngiyabona ngiyakhumbula ke lokhu komseshi ukuthi hayi saxoxa ngakutshela nami ukuthi endukwini zami nginayo induku esebenza njenganomseshi Yeah. kodwa ke mhlawumbe kuyofanele sibe sihlale phansi ngesibhekele yami sibhekele yakho ukuthi masiyithandanisa kasibe sengaphuma ingqomondo kamseshi kunjalo kwaphela abaseshi bobabili lokho baseshe bobabili nale yakho siphinde siyifake nale kuzophuma into enkulu hayi into encane Yebo. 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 no ngike ngakuzwa nje dokotela njengoba kade sixoxela ngezethuke uke wakhuluma waze wadlulela wafaka nezintelezi bekuyiphi le ntelezi le obukhuluma ngayo ngoba ngizwile ukuthi uyangincomela kanti nami ngisazokuncomela ngezani ayi wangibamba eduze fanele ngikubamba ngibamba eduze mntakamsomo Mm. ake ngiyikhiphe le nduku engangakhuluma ngayo ya ngiyikhiphe wena labanye abantu bezoyizwa kungabi wena kuphela hayi ngiphethe intelezi la le ntelezi uma uphele ngayo ekhaya uma kukhona umthakathi okuthakathelayo imshaya imlahle lapha yes aliphele ngisho isonto ufile lo mthakathi lo futhi mengikhuluma ngesonto ngikhuluma ngento enkulu kabi ngosuku olulodwa meke kwathiwa uyagadla imshayile Yebo mkhulu. ke le ntelezi ngiyifaka umkhonto phakathi okay uphele igceke lakho lonke igceke uphele lonke igceke musu uqedile ukukhulume phela ukuthi umuntu owenza okubi la kulomuzi wakho akuphinde kuyena Akenze yena bese uyachela ke lonke igceke musu uqedile kuphela lonke igceke bese uyoshiya phakathi lo mkhonto othi kusasa ekuseni ilanga maliphuma umane uthathe lo muthi osalile oyithibana phansi ufake leblonyeni ukhife lapha elangeni maliphuma lapho ukhife lapha elangeni ukhulume uthatha umkhonto ugwaze ngapha ugwaze ngapha ungaphaza ngomkhonto ugwaze ubala ufake phakathi kancane uphinde ugwaze kancane ugwaze phansi ayike musugwazile waqeda ke musu uyawuthatha ke uyobeka lo uzofike ugwaze phansi ugwaze emhlabathini indlela yokubeka ukuthi ukwazi la uzobeka khona kusho ukuthi awubeke endlini uthola indawo nje enhlabathi azofika ugwaze khona njengoba ubeke kanjalo lokusalo ulwa lezi izitho eyigwaza ezihlabana ekhaya eziphekatha ekhaya Yebo. hayi usalo uzohlala 5 days uhleli lapha ya lo gwaze khona bese ke uyawulanda ezokwezizo 5 ulandele musungobeka ke endlini okay usulindele ke impi yonke ezale ekhaya kodwa ke vele awusenabo ubungozi bathi ugwaze lapha nje ukhuluma
mawufaka endlini ingozi ekhaya yikho ibhekela kade uyisa khona njengoba kade ugwaza phansi nje okay ugwaza lezi zinto usokhala kumthakathi athi hawu wazi wangibulala ubani kanti uyena oyigwaza yena hayi no kuyezwakala dokotela kuyezwakala mkhulu okusho ukuthi nase Cape Town bakhala lesi sikhalwa eGoli balingane bese ngibalekile hayi akadabula umuntu ozoganga lekhaya noma ungayeza kukhona umsebenzi uma bezothi bazongena bezoganga izobahlaba izobahlaba kukhona umsebenzi izoyikhethela yona la izoyikhethela yena vele ikhethele one mhlawumbe yes ungabe sabahlupha lo bantu lokhu babuza izinto eziningi hayi bashiye kanjalo bazoyiphumela hayi ufike lo muntu lo yebo hayi no kulungile dokotela ngibuka isikhathi ngoba nami nginomsebenzi kufanele ngiyowenza manje ehluhluwe so igama layo ke kuthiwa nje bobhinqa begijima yebo igama laletelisi no kulungile dokotela hayi ake ngibonge yebo babukele emakhaya niyazibonela ke namhlanje futhi izihlaba ezihlangene izinkunzi ezivutha uphonde ekhanda niyazibonela namhlanje babukele emakhaya ukuthi yena umkhulu uDr Dube TV uhlangene futhi naye umkhulu uSiqongwane baxoxa lana namhlanje babukele emakhaya baphana ulwazi niyabezwa basharesana ulwazi babukele emakhaya ningakhohlwa ukuthi ni like niphinde subscribe uyasithola ku YouTube umkhulu unalogo ipage lakhe futhi ku Facebook umkhulu uDr Dube uthi nje Dr Dube TV nihambe ni like babukeli niphinde ni follow futhi ningakhohlwa ukuthi subscribe ku Facebook ku YouTube babukele emakhaya sesiyaphuma ke manje na mkhulu ake siphumeni sivalelise babukele emakhaya nisale kahle usizo likhona ngoba you remember I told you that I'm always dreaming sleeping with a man and you told me that is a spiritual husband, so I was always wet in my vagina. I was always wet. Sorry to say this name. I don't know how to talk another name. I was wet always. So I take umshiseji ngayifaka ku lento le yaqaba. So ngaqaba in my vagina. Ngasithela ngayo. Yazi into leziphume kimi. Yo. Yazi kaphuma into zinya zangihlangana nazo. Ngageza. Same time after 5 minutes mangithi ngiyageza ziphumile ngithi ngiyabona la ku panty rami mangithi ngiyageza yebani angithi I'm trying to take my finger and I abasifazane masigeza ngifaka isandla sami ngaphansi ngikhona ukugeza ngebasikuni yazi ngeke you won't believe yazi ngaba a virgin azange nesandla sami singena from today yazi ngavaleka ngamangala but mina bengayenzeli lokho bengiclean kuphela but yona yazi yangiclean yangikhipha lezi discharge leza ngoba bengilora ngilala nendoda. I think it's the discharge from spiritual husband, so bengiyenza zona kuphela yebani bangithi ngiyageza yo yazi ngavaleka yavala ikwenza uvirgin yekwenza intombi ngathi une 10 years or 5 years. I'm telling you mkhulu, that's why ubonile ku voice note yini ngithe ngiza order more bengingafuni ukukutshela ukuthi ngi-order line, so ngifuna ukuyi-order yona ukuthi always kufanele maybe kayi-1 evikini ngiziclean. I know ukuthi vele yavala and akusachange mangivalile ivalile because ngiyenze kayi-1 mina but even today ngisavalekile ngathi ngimntwana omncane ngathi anginabantwana. Oh wow mkhulu, into zabo zi-magic yazi. Hayibo wow. Ngimangele nami namhlanje yazi ngiyi-virgin today. You can't believe I'm 38 years but you will think I'm turning 38 years but you will think I'm 10 years old. Msesi yakho ngiyayisaba shem. Hamba nomantokomane ufaphatsha kukhuphuka amantokomane hayi still nodaba uzoza wena ungajaha ukhosi ngeja mfana sekhotha impembe yomini.